yonakalisa yonke inhlamba. Lithi ke uzophatha le nduku ngesandla sakho uzokwenza ngayo izimangaliso. Sizelwe ngembewu yezwi, sizelwe ngembewu engagugiyo. Ngithi ke bazalwane kungisizile ukushumayela izwi kubantu abangaliphili izwi. Ngishumayele benyipha ekugcineni ngoba izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Bavume basarende bathi ithine besilahlekile kodwa iqiniso yilo. Haleluya. Haleluya. Lenduku bazalwane umuphathe yona eyizwi likaNkulunkulu iyasijika. uMoses wona wayiphatha nje into yokuqala eyayenza wenza izwi linguJesu. Mayifike eGibhithe uAaron uyakhuluma uMoses uthi uFaro ngizobona ngathi kuthunywe uNkulunkulu. Uthatha le nduku yakho uMose uyibeka phansi phambi kukaFaro. Le nduku bazalwane iphenduka inyoka. Angithi seyikhumbula indaba. Ukhumbula ukuthi uphethele ngesandla. Awusiyo mama nje. Ikhona into oyiphathisiwe andiyizwi likaNkulunkulu. Mayibeka phansi isiphenduka inyoka. uFaro wahleka yedwa wathi bizani izanusi zami nazo zibeka induku phansi. Induku zaphenduka inyoka. Umahluko ngenduku kaMoses. Induku kaMoses iyaphakama yona. Yayigwinya lezinyoka. Ngoba lemfihlakalo siphethe ekugcineni bazalwane iyagwinya konke lokho. Khona umuntu omusha uma kodwa omncane nje ongijabuliseka. Uthi hayi asinalokhu sikhathazeka ngalento yezitayela. Sithi ivangeli sekhona intana nelishi yathi nje ingane into eyisitayela iyafika futhi iyadlula. Uyabona nje manje ukuthi akusemandla kangako. Abantu they are reversing bafuna iqiniso. Sebekhathele mina bayangitshela bathi sesikhathele yilento esiyiyo manje sifuna iqiniso. Haleluya. Manje makudlula lapho lenduku kaMose yagilima ngaliso yaphenduka inyoka yagwinya inyoka ezizinyokana. Yona yema phakathi. Uzophatha le nduku ngesandla sakho. Ngayo uzokwenza imangaliso. Uyabona uma umenezwi umene opheleleyo. Glory to Jesus. Futhi mawushumayela izwi uba nesibindi. Kathi nemvuselele eHammersdale bazalwane kwimvuselele ehlanganise wonke amabandla yonke eHammersdale yonke iMidlands ngoba yathi isidonsa yonke iMidlands imvuselele oka 1991 eyalamula udlame lwaseHammersdale bazalwane kwathi mhlawumbe izoshumayela ngombhabhadiso wamanzi amaningi. Hayi bazalwane ngase ke ngathi hloko ngomoya oyingcwele. Ngathi siyodlula enkonzweni yamanzi bese siye embhabhadisweni. Bese siye embhabhadisweni kamoya oyingcwele. Bazalwane wathi umuntu la phakathi kwami uma namhlanje uyoshumayela ngombhabhadiso shumayela uqede ngoba ngeke uphinde ukhulume ngombhabhadiso. Bahleze befundisi bathekelele abantu babo bakhipha imqambo makushunyayelwa babuyisa imithi babuyisa izinto zokwebiwa abefundisi babo behlezi kanje bakhala abantu bayinikele kuJesu. Manje babe ngiyalila befundisi bathi ungalokothi ushumayele ngombhabhadiso wamanzi amaningi. Wasephendula omunye wasesheshi wathi kodwa ke kuzoba inqaba abafowethu ngoba umbhabhadiso nevangeli ngeke ukuhlukanise. Ngamangala umuntu waseAnglican ethi umbhabhadiso nevangeli ngeke ukuhlukanise. Waseyedwa omunye ethi kanye namandla okuphilisa. Wabothi kanti abantu bathula nje benokuthi sidlobo
uyihlo bayayazi indaba futhi nathi mase silahlile imetha indaba esithunyiwe bayasibona bathi sebenomsindo nje bayilahlile indaba. Bazalwane, kwathi mhla kuzoshumela ngombhabhathiso wamanzi amaningi lagcwala itende kwagcwala amabhasi laba omembense senibabona manje babedilika eMaritzburg beyo-attend inkonzo nje yasebusuku bedilika phezulu kuqhamuka intshangwe kuqhamuka abavele ephangeni esikhawini izulu lehlile eHammersdale kuzona luludlame. Nayi indaba yami bazalwane, shumayela izwi kuyisikhathi noma kungeyiso manje besethi ke lo laba ke sekuyashunyelwa ke manje ngombhabhatiso thandaze ngithandaze athi umuntu wasezulwini uzoshumayela kanye ngeke uphinde. Base ngifundisa ke ngombhabhatiso umoya ingcwele angelekelela beka isandla beka amazwi ngikhombe eBhayibhelini ngalelo langa abefundisi babehlafuna amazinyo. Kwathi ngakusasa bazalwane ngo4 ngabizelwe emhlanganweni ngafica bonke abefundisi bakakhololo nabakathayi begcwele kuminyene ngomuntu endlini ababengibizele kuyo ngingedwa wesifazane noJesu wami. Phatha lenduku ngoba iyona uzokwenza ngayo imangaliso. Kwasho ukuthi kuyakhulula ukushumayela izwi. Bangqala bazalwane bangisho balanda omunye waseweseli owayexosha indodana yakhe iwuthisha wathi ngoba usuthathe lo Jesu phuluphele emzini wami bamazi ukuthi uyakwazi ukulwisana nale ndaba. Wafika loyo evula ishethi la ngaqala ukubona isisu sendoda ukuthi kanti sigcwele umoya ephinqike ethi nje phinqike ethi nje phinqike athi futhi abafana bashila abafana bathi bazolishisa leli tende abafana ukuthi athi omunye mina nje ungicike mayisethi nje na waphenduka kumuntu wayifaka uthayi nembe limhlophe ecleaner thina ke athi omunye thina singahlangana namakhosikazi ethu ke bangigive abazalwane kwaze kwashaya u6 wasetho wakithi esasikhonza naye usaba senkosini manje sekuthiwa kanikwe ithuba phatha lenduku uzokwenza imanga. Wasethi hayi uma phela inkosazana intombi iphosisiwe intombi ngaxolisa kuludaka abantu besilisa ukuthi abambambe bangifele kusho ukuthi ngiyamethemba waseKalvari. Ubani wayengalulela isandla phezulu kwempilo yami? Kaseke bazalwane ehlala phansi lo baba lokufundisa sisonta naye. Inkinga ukusonta nabantu abantu abafika endaweni okudinga bafike kuyo. Senginikwa ithuba ekugcineni. Ngithi ngiyabonga kobaba ukuthi banginike ithuba noma ngixolisa ukuthi kuwo wonke amazwi ayizolo akukho nelilodwa engilihoshayo. Ngithi uma bengikhuluma indaba zami ngabe ngixolisa konke enginone ngakho manje noniwe izwi angikwazi ukuxolisa ngizoshumayela lona la ngizona nalo ngizophila lona ngicela baba mabengasenabongibekezelela bafuna omunye umshumayeli ozoqhubeka nenkonzo kusihlwa nje. Basukuma bathi vuthu becasukile base bekhetha omunye kwelinye ibandla ngeEnglish bathi namhlanje yiba uMC uyikhiphe yonke lento yayizolo kubantu uzolikhipha kanjani izwi masiphuma sesihamba phandle angibuza lo bebhuti kokusewubhuti ngasuka athi sisi ngenze njani ngithi thenga iqiniso ungathengisi ngalo ngangena esikolokolo semoto yami esasithi bro sangayosithela ngihambe ngikhala kodwa ngiphethe imbewu
zathi masithi past 7 kwathiwa sesiyezwini lenkosi kwadinga ngenze njengeyizulu mbele uJesu galelo langa abafundisi abasangenile sebefika ngezimoto bame phandle ngoba bayathanda ukulalela kodwa bafuna ukungidunda bazohlala la yathi vala lo mvuselelo ngangimina labe ngibazana ngevangeli nobaba oyedwa wase-Anglican loyo wayethe umbhabhadiso ngeke uhlukanise nensindiso kuba nesibindi mawumenezwe kodwa afanele bazalwane kusuka impi ngamazwi ethu ngoba zochitha ithini soniphi kunalwiswa wena kulwisa uJesu phakathi kwakho kulwisa izwi haleluya lantuku bazalwane ayidini ngokuperforma ama-miracles kodwa ibuye ijike uyabona uMoses wayeyiphatha le nduku yakhe kodwa bazalwane yayinento efana nalento okuthiwa i-walking stick ngiyibona i-walking stick lento yokubamba abuye athi mayifica imvu yakhe iwele emgodini angayijoji ngalokho okucijile njalo mayifica imvu yakhe istakile iwele emgodini ngoba ukushumayela ivangeli akuhambi ngolayini noma ngendlela eyodwa izwi liyaguquka malifica umuntu obhajwe emgodini lishintshe lithi bese limqhweba ngegwabiya lize naye ngoba inkinga ikholwa elishumayela njalo ngenduku ecijile athi noma umuntu esewumhlanga ofecekile athi uJesu singawephuli yena lokho eligwazile ubulungile ngaba ukho la lenduku kaMoses yayiba induku ekhululayo uma ifica ikholwa liwele emgodini lithi ngiphosekela besishintsha le nduku isebenze ngala khuphuke nalo izinyana injalo le nduku bonke abashumayela ivangeli bayazi bazalwane awushayi ngomhlatho wodwa kuze kwaziwe ukuthi wena nje uphethe izembe la ufice khona nje uyagawula thank you so much ngiyabonga akubi njalo bazalwane umoya oyingcwele ohlala phakathi kwakho ukunika izwi elilungele ukuthi mntakule woza naye kodwa uma kungenjalo kunenkinga amen haleluya sengimlibasile bazalwane seshayela u5 kama akuseshayela haleluya akuyikhathi zonke bazalwane la kufuneka khona imbumbulu zamanje hayi sasodetha ngomshabalala uma konje umuntu ekhona khona nathi uyasuka nje wenza into enje ngoba siyamazi umamshabalala uzamtsheleza zakhe akusona isikhathi sokutheleza zakhe manje umhlaba ufiqanile angikuwaphula umango othungayo nje angikucima laba bantu abaphila lempilo bazalwane uNkulunkulu balindele ezulwini sisebenza ngayo le nduku haleluya ekugcineni le nduku bazalwane sishithi yenza ama-miracles le nduku iyasupply la ufica khona komile kuyisomiso iBhayibheli lithe ivangeli alishunyayelwe kubantu abanjani class ivangeli alishunyayelwe kubantu abanjani class wejesu wakho abampofu bashunyayezwe ivangeli uyabona mawufika kumuntu ompofu bese ushaya ama-shortcut angisho ukuthi ninganikeli bazalwane uma ufika lengane ingenayicathulo ingenashirt igqoke into edabukile bese ufika uyinika ishirt uthi woze enkonzweni nazi neyicathulo ifaka amaphepha ihamba ithi gabu ilandela izinkwa ayinikeze zona ayisizakele
senihlangene la lemfihlakalo uthi uyalipha ijezi uthi ubuya nezicathulo kusasa ngiyabonga sekuyiphela lesibili nale nini uNkulunkulu aseqhelona amen ngoba laba abeza ngoba bethola isingo babuye bamzingela uJesu futhi bathi kuthi uya ngasePitoli sebeyofuna isingo athi uJesu sebembuza bethi ufike nini la athi uJesu aningifuni mina ngoba nizwa amazwi ami kodwa ningifuna ngoba izolo nidla izinkwa nasutha ningasebenzani ukudla okuphelayo kodwa sebenze nami ukudla eniyophila ngakho kuze kube phakade. Hallelujah. Kulesikhathi bazalwane kukhona nezinye inhlangano zamasobho nezinhlangano zamasekeni ngendlela okugcwele ngayo lezi zinto eziphiwa abantu namasobho adiswa abantu nasemholweni abantu bayokwenza ithenda yokupha abantu isobho bese bethola imali baphisa ngasiso abayiniki ngqo bayinika isobho eliphelayo ngendlela amasobho amaningi ngayo neyingubo lezi zamasekeni zaphesheya kufanele ukuthi izwe lonke ngabe selama Kristu kodwa inkinga kuthiwe abashunyayezwe ivangeli ngoba mawushumayeza umuntu ivangeli umkhiphile iqale kusweni amen haleluya amen umkhiphile kuphi iqale kusweni sekhona bazalwane amen umkhiphile iqale kusweni kodwa mawulokhu ucaphunela impuphu ucaphunela ushukela ucaphunela ingqamu zethi umuphi isigqoko umuphi amaphushini uzokutshela athi angiye emhlanganweni ama-underwears anginawo mthengele ama-underwears hayi ikhono lakho nje lelo yabo seyikhono lakho mhlala hlangana nongqo uyozwa ngalo lithi ngifike evangelini ngixakekile kodwa amandla kaNkulunkulu amhlelile kuzo zonke iziqalekiso sekunje bekugula kungaqedwa la ekhaya kodwa namhlanje unyaka uphelile akekho kulayo ngoba umuntu ophofu ushunyayezwe izwi amen haleluya haleluya iyasaplaya le nduku sebeswela amanzi ehlane yona leyo nduku wathi uNkulunkulu ngayo shaya idwala washaya uMoses idwala le nduku yavela ukuthi angive lenza ama-miracles nje kuphela kodwa ngiyakwazi ukukhipha amanzi uphuza abantu nomhlambi wabo ngayo le nduku ozokwenza ngayo imangaliso ekugcineni yabonakala induku yokunqoba induku yokunqoba bazalwane noma ungahlangana nomuntu lenkinga engakanani angathi ekhala umuntu ukukhala nawe hey nkosami le nhlupheko yakho nami ngiphethe akatholi ukuthi ngilethe indaba yami kumuntu ophethe induku athi sekwenzeka lokho sengathandaza akakenzeki uthi ubungakafiki endukwini yamalumbo usuqondene nenduku yamalumbo manje uJesu lo waseNazaretha uzokwenza umsebenzi umuntu ahlukane nawe enethemba lokhona haleluya phatha le nduku iyona uzokwenza ngayo imangaliso bese uphila impilo engcwele ungabutrikati ngoba uJesu akahlali kumuntu ongathembekile bazalwane akahlali kumuntu ongamesabi haleluya ekugcineni iyo le nduku eyavululwa yini emehlulayo ulizwe wavululwa ngale nduku amanzama izindonga uIsrayeli wahamba emhlabathini owomileyo ngoba izwi likaNkulunkulu lenza konke bazalwane ngicela sesiye emkhulekweni sibheke incwadi yeSambulo chapter 12 sithandaze izwi lahlaba inhliziyo yami ngibonisa ukweduka
bazalwane sihamba njengomama okhulelwe ngoba lelizwi lihlala kithi. Ake sibuke lo wesifazane okuthiwa la ulwa nodrago uchapter 12. Lithi izwi lenkosi kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu, owesifazane bethina kanenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukho umqhele wezinkanyezi eziyishumi-2. Verse 2, ekhulelwe wakhala, enemihelo, esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Kwabonakala kuye esinye isibonakaliso ezulwini, bheka nango udrago omkhulu obomvu enamakhanda 7 nezimpondo eziyishumi, nasemakhanda akhe enemiqhele 7. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu, waziphonsa emhlabeni. Nodrago wema phambi kowesifazane obeza kubeletha, ukuze kuthi xa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Yayizwa le ndaba ukuthi iqondana nomuntu wesifazane. Uma inkosi ikhuluma ngebandla ilimisa liwumuntu wesifazane, ilona leli bandla elizoshada noJesu, kuthiwa luwumuntu wesifazane. Kodwa ukhulelwe uyakhala, unemihelo, nangu uSathane emiphambi kwakhe. Lithi ke kuverse 5, wabeletha umntwana wasilisa ozakubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi, nomntanakhe wahlwithwelwa ezulwini kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Bayibathi ke laba bafundile, it's obvious. Ubani kanti lo mntwana? Kanti ubani lo mntwana? uJesu. Kanti ubani lo wesifazane okhulelwe? Ibandla. uJesu. Ubani lona? uSathane ame phambi kwakhe. uSathane ume phambi kwebandla. Ibandla lithwala uJesu. Ibandla likhulelwe uJesu. Asiqhubeke. Owesifazane wayesebalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu kuba bamondle izinsuku ezingama-260, 1260 days. 7. Kwase kuba khona ubulo ezulwini. uMikhayeli nezingelosi zakhe balwa nodrago walwa nezingelosi zakhe, kepha abaze banqoba, nendawo yabo kayabisafunyanwa ezulwini. Wayesephonswa phansi udrago omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabathini, nezingelosi zakhe zaphonswa kanye naye. 10. Ngase ngizwa izwi likhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngobukaNkulunkulu wethu nombuso kaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu, obamangalela phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Asilaleleke bazalwane ukuthi banqoba kanjani. Yikho noma kuthiwa isikhathi sesihambile, kodwa sibandle lingeke libuvale ubufakazi. Siyafakaza bazalwane, ngoba ngokufakaza sinqoba uSathane. Lithi izwi lenkosi verse 11, nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Ngalokho thokozani nina amazulu nabahlala kuwo, maye kuwo mhlaba nakuwo lulwandle, ngokuba uSathane wehlelelini enolaka olukhulu, azi ukuthi
kunesikhathi esifushane 13 kuthe uDrago esebona ukuthi usephonswe phansi emhlabeni wazingena owesifazane owayezela umntwana wesilisa owesifazane wayesenikwa amaphiko amabili okhozi olukhulu ukuba ambizele ehlane endaweni yakhe lapho odliwa khona isikhathi nezikhathi nengxenye yezikhathi engekho ebusweni benyoka. Siye emthandazweni bazalwane, nansi indaba. uSathane umi phambi kowesifazane, owesifazane ukhulela uJesu. Ibandla leli yilabo abantu abasemi noJesu ngeinsuku zalesi sikhathi. Lithi ke izwi lenkosi, injongo kaSathane kwakushwabadela umntwana, hayi mina. Wayelithi ukuthi nje mayekeda nje avele kushwabadela umntwana. Lithi ke izwi lenkosi, owesifazane wamnikezwa amaphiko okhozi olukhulu. Bandiza wajubalana. Imuphi lolu ukhozi esinikwa amaphiko alo mama uSibisi? Siphiwa umoya oyingcwele. Sinikwa amaphiko bazalwane esingekho isimo esingama phambi kwawo. Uma sihlangabezana nesitha ubuso nobuso, ithi impi sashisa, umoya oyingcwele asithwale asibeke ngaphezulu kwesimo. Hallelujah endlini. Abantu basibone sidadlaza as if zonke izinto zivumelana nathi, kanti sinikwa amaphiko okuma ngaphezulu kwesimo. Isimo sijikile, impi yashisa, uthi umhlabana liqina uthi ngqi, kodwa amandla kamoya oyingcwele asithwala njengamaphiko okhozi. Sime ngaphezulu kwesimo. Uzumbuza umzalwane ukuthi leyambe sasithandazela isiyanqotshwa yini? Athi hayi yanqotshwa ngomkholwa, kodwa yona isethe ngoba injalo. Ubuziswa ukuthi awubone xakekile, unamaphiko amphakamisela ngaphezulu kwezimo. Siyathandaza bazalwane, siyathandaza. Lize lithi iBhayibheli lamaphilo asenza singabibikho ebusweni benyoka. Uyazi ukuthi uma umoya uSathane uyacashelwa wena, ucinge angakutholi, uthi mhla ungekho kumoya akubuze ukuthi uphumaphi, kade ngifuna. Kodwa masikumoya uyacasheleka uSathane bazalwane. Ufana noma sesikhuleka abantwana bakaNkulunkulu, sesingena kwezinye izilimi, sesiphumile kwezabantu, sangena kwezeingelosi. uSathane akavethithiza, ihambe ethithiza, uthini, kanti sesikhuluma ulimi lweingelosi nathi asilu-understand. Phela kukhona ukukhuleka ngolimi lwabantu. Oh baba Nkosi, sesizwile Nkosi intshumayelo eshisa ngohlobo olumangalisayo. Shisa Nkosi, sizeke nathi sizehluleki. Kodwa okunye ma sesithandaza singena kumoya. Sesithi Baba. Sithi thala mashanda. Athi uSathane ngizwanga. Athulalele lo nalo aqhube ngezilimi nalo futhi iBhayibheli lithi izilimi bazalwane ziyasakha thina. Ungajabuleli nje ukuthi kwaze kwaphela inyanga kwaphela iviki ngikhuleka ngamazwi omuntu. Into ezoSathane ukuthi ngithini? Angibuye ngeduka iphakanyiswa amaphiko okhozi. Ngizwe sekushwabela ulimi lwami, sekukhuluma ulimi engingalwazi. Bese kuthi sitha singilinde phansi ukuthi uzobuya lapha ya, kanti hayi nginikwa amaphiko okudabula imimoya, angibuyi ngempela. Siyathandaza bazalwane, izwe lixakekile abazalwane.
bazalwane baxakekile izinkinga sajabula uMamandla uzokafika ngala ngizoke ngihlale naye phansi ke ngibeke hayi uMamandla akasiyona isolution uJesu nomoya oyingcwele izwi. Glory to Jesus. Mawuphila ngalo awunayo inkinga. Abanye ke bathanda lokhu ke bakithi Nkosi yami shembe. Ayikho into engizoyenza nje ngiyabhede ekhaya. Konzo nje yasekamelweni khanje. Ekamelweni Nkosi yami konakele ukhalela abantu ukuthi indoda ayilali naye. Uyazi ukuthi mawuhamba ngokwezwi uyazi ukuthi indoda mayikunika iholiday ikunikela ukuthi idlulele endodeni engenhla. Wena ufuna uwaphica indoda yini inkinga yakho? Phela ikhiphe engayenza inkonzo. Ingena ngasikhathi konzo ngikhuluma nje ngithanda angibheke le ndaba. Inkonzo ayisenzeki inkonzo. Bazalwane ukuba kukho abantu abadala ngabe ngithi asime ngeenyawo sithatha amaphiko okhozi senyukele endaweni ephakemeyo kade sihlabelele sihola umama umhlongo ethi Nkosi ngisimamise endaweni ethe thuthu endaweni ephakeme Nkosi ngimise phezulu. Wathi omunye umama emlazi wathi uyajabula ufisa kuphi? Uyajabula na-Eveline ngoba thina sithi sihlangana noSathane bona uSathane akabathinti. Ngasho ngihlezi phansi ngathi lo uthi wake wazalwa ngokusha ukhona umuntu osatsha uSathane. Ucabanga ukuthi njengoba sikholwa sivutha nje futhi siqhubekela phambili ekukholweni ingoba uSathane akahlangani nathi. uSathane umile bazalwane phambi kwebandla ufuna ukusobozela umntwana noma kabani. Kodwa lamaphiko glory to Jesus bese lithi ke mayisendiza asifika ngake lapho lithi uSathane watsaka kwakudleje wathi kuthiwa amathe akhe agcwalisa umhlaba ngamanzi. Amathe kaSathane ethi noma ngasemshobodela umntwana angiminzise emanzini amathami. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wavula umhlaba wawaphuza amanzi. Kuyo le chapter. Glory to Jesus. Bazalwane sihamba noNkulunkulu wezimanga. uSathane evula idamu lamanzi ethi uyangiminzisa ngeyilingo. uNkulunkulu uvula umhlaba uphuza amanzi mina ngihambe emhlabathini owomile. Ufake icoats ndodakazi yami ukhomoze phezulu baze bathi abantu inkinga lena sena kusho ukuthi ayisekho. Bekubona ushaya epensela lakho pho uyangihalisa yini mawusushaya u6 inch siyaphezulu. Kanti ngoba nomfulo obuvulekile uJehova ukusizile wathi umhlabathi ivuleka kwinyala amanzi azomminzisa uThembeka bese yena endiza ngamaphiko okhozi. Abantu kusanda bakodwa ucula njalo phela ufanele shaka nomzalwana abanankinga I'm next ama problems next sekusho mana baba sekhuluma bathi next kanti ayikhona into ayifuna uSathane ukushwabadela umntwana. 2 uma engasamshwabadelanga ufuna ukukuminzisa wena. Sithi semhlanganeni akacula ngokuhle ngicela ngidlulisele imayiki komunye ukhona izimo engisabambene ngaso ufanele abambane naso uma engenakuthatha amaphiko okhozi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ufanele abambane naso. Akekho umuntu ongenazo izimo bazalwane zemoya eyiphambene naye kodwa mawuthatha amaphiko okhozi uSathane uthi uyangishiya ngempela. Lithi iBhayibheli amathe akhe agcwalisa umhlaba beyidamu lokuminzisa.
kodwa amaphiko okhosi asitheni bazalwane, asitheni bazalwane, asitheni bazalwane. Kwekuthi gogo manyathi mangihlangana nezinto ezingishaya embombeni ngikhale ma, kodwa angibangalaze emgwaqeni ngoba iBhayibheli lami lithi uJesu ohlala phakathi kwami akazange akhala abangalaze. Ngikhale ngithi Jesu angakathandazi ngisakhala, ngikhale bazalwane ngize ngizwe ukuthi inhlungu yonke iphelile, sengi-right, bese ngithi Jesu sengiyathandaza. Ngiqale ngimusho ngoba ubengashokeki impi imise ngakini. Sengikhalile ngakhala, abanye abantu bahlangana nenkinga ubodumisa uNkulunkulu, kukhona isikhathi esingavumi ukuthi uthi Jehova Sebawothi wena owabonakala olwandle olubomvu uhlangene nesimo esikushaya umbombo esithi khala, kodwa uphile ngokuthi angiyutshela umuntu, angiyubangalaze ey'daladini, ngiyalazi igumbi lami noJesu. Ukhale bazalwane, athi uJesu lo ulizwi athi angiyedluli inhliziyo edabukile. Kodwa neyizwa loo ndaba bazalwane, mama uShabalala uyasikhumbula isikhathi esike sakuhlasela. Bazalwane, bayasazi abazalwane, bayasazi. La umyeni wakhe wayethi bazalwane nisibambise umama uhlaselekile. Kusho ukuthi kwakusuke ngeziphi zevangeli bazalwane, wethuswa, wesatshiswa, kwaze kwangena emzweni. Manje sephila kulelozwe lokubona izinto ezingekho. Cabanga uyena ophethe umjiniyela waseScott. Uma bakuhlanya noma ngabe lishukela ubani ivangeli. Kwafika isikhathi lapho wangifonela khona ethi mangibadlala kwakusekuseni ngesonto, ethi masemfile ngoba bazongibulala emngcwabeni wami uzuqinisa abazalwane. Khuluma ngalonkosikazi. Amen. Wathi emngcwabeni wami ngoba impi bazalwane yayifuna emhlabathini, wathi uzuqinisa abazalwane. Sengithi nami ngokholoma wami ngeke ufe. Uthi angisho ukuthi ngizofa, angithi uyezona nolimi liphambana umuntu esempini. Akakwazi ukudumisa mayenjalo, udinga khale. Nathi sikhale. Ngeke ngubekesele Jesu ukubona umuntu ehlanya ngenxa ukuthi ushukela ivangeli. Ngizwe ukuthi inhlungu iphelile, ngihlangane naye ephakamisa amandla kaNkulunkulu. Namhlanje leyo mpisi yadlula, ayithathanga ngisho unyaka abazalwane, kwamazinyangana nje khona ubona ukuthi njengebandla lempimise ngakithi. Thandazani bazalwane, soshaya uthwalo ebusuku, balale baze bavuke, baze bawe phansi. NjengoPaul phela eshumayela esitezi, omunye wayehlezi mama uCulu wawe esitezi igolo ngoqoqotha abantu awubheke akaqedi kwaze kwafa umuntu. Wathi uPaul, tholani umphefumulo khona kuye. Yabona labo balala bavuke bala umphefumulo khona kuye. Haleluya. Wayehla uPaul waya kuye, wafuka umbeka izandla, wakhuphuka naye, wafuka umbeka futhi efasteleni, aqhubeka. Kuzoshaya ufuwa ekuseni. Haleluya. Sithandaze bazalwane. Izwi likaNkulunkulu liphelele, lihlanzekile, liphilile, linamandla, libukhali. Makoti wasebukhosini, mntanami, ngiyayithanda indlela olalela ngayo. Indlela mangubuko olalela ngayo ifana nsene yalesi yasishosha esasilokhu sazalo, okwathi uPetro mayesesibheka wathi ngibona indlela alalela ngayo ukuthi inokholwa, wathi akasume ngoba izwi liyaphila. Amen. Imishado nje yakhiwa ngalo bazalwane. Uya kuyona le manual ufika ubuza ukuthi uma kunje ngiphume ngibhekephi. Zonke izinto zimi ngayo,
zidalelwe kulo, zidalelwe lona, zidalwe ngalo, futhi zonke izinto zimi ngalo. Ngicela siphakame. Uyinkosi